Ngonya bani? Ngonya bani? Ngonya bani? Ngifuna ukukushaya. Ukushaya wena. Ngonya bani? Look, Ngiyeke. Ngiyeke. Ayo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Batsumtimantu, mabuyu, bambolunyu, hlase, bodlamanza, bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show, uthela itswayi phakathi. Hey yo, Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere Bobo. She Popo. She. Take me straight to Kwabafe Bayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana Kings batsumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Mathuka uthama ngathuki angijimeli nina niyaphila yeah ningathuki igama lami mina ngoJinja uma president bani igama ngathi ngiyakwazi uthama Cha futhi awungazi. Wena ungushoni mina. ushona shona udlala ibhola noma uyadansa wenza ini uyacula yeah maskandi Hayi lezi zinto zegwitsho. Igwitsho hawu ve sister ni bani igama Ucebisile. All right. Hayi man. Usawu nje bani? Ucebisile. Awusho. My friend Sean. Ungishayela phela igwitshwane. Uthanda yiphi ingoma futhi? Lezo kamnandi. Awungishayela uzaka. Basa. Nayi camera lapha ungishayela igwitshwa utaka. Shanje. Mawari noma yiphi. Take your time. Ngithanda igwitshwa. Ethanda futhi. Ngashaya yiphi igwitsho manje. Inkinga maningi asekhanda yazi. Shaya le eqhamuka manje. Noma yiphi. Ngoba ivesi elilodwa. Elilodwa. Okay. Thanda igwitshwa mina. Awube ngizomlandela. Ibambe. Hi guys, my name is Lee. Today I will show you how I make money online using Pocket Broker. It is simple and fast. First, you need to register. It takes only few minutes. Use my promo code CMTVV when you register to get a bonus. You can trade many things like currencies, stocks, and cryptocurrency. There are over 130 assets. You also get trading signals, indicators, and help from other traders. Let me show you guys how I trade. I'm gonna sell with $50. Here's my sell here. Just like that, I made a profit. It's not difficult. You can also invite friends and earn bonuses. Plus, you can deposit and withdraw using crypto with no extra fees. Click the link in the description, sign up, and use the promo code CMTVV1. Start trading today. Bengizomlandela. Awangibusisa nje yami. Manje wena noma ucebisile izithini? Hayi umuntu wami ucebisile. Ngiqale nini ukuyenza lento yena? Sesina 2 years. Nitshontshana khona kuyigwitsho apha. Yeah, sitshotshana khona kugwitsho. So wena ucebisile ungathini oyithandayo ngoShona? Ngithanda ngoba ufana right Sean. ukukhulu unganamsindo. Oh, Shona unetalente bra. Oh. Welcome. Sondela. Oh. Ngifuna ukuyisho phambi kwakho lento.
Sean is talented. Sean, intoni oyithanda ngoCipsile? Intombazane right ezithobayo inenhlonipho nje. And unothanda laba abanenhlonipho. Umuntu abonakala ukuthi ngiyinhloko kahle kulomthando. Sure. So lolu thando ufuna ukuligcina until wena ufuna ukulibona, ufuna ukuyaphi ngalolu thando because wena mfethu mina into engizokutshela yona Sean unemali wena urich. Awuthi nemali, awuthi ene talent. Hayi South Africa nje isazokulalela strong. Phiwe iapha kuwe lento. Ufuna ukuyibona ikuphi le relationship? Ngathanda ukuthi if uyangiphumelela ngishade mina naye nje. Ukuphumelela uzophumelela. Ngizoshada mina naye. Yeah. Sovinjwa ulwandle nje. Ulwandle. So njengoba wena mina impumelelo yakho ngiyibona, le mpumelelo yakho ngiyalibona uthando kwimpumelelo, ngibona nemali eningi. Uzomthengelani mhlambe uCipsile njengoba wena usuzoba nempumelelo engaka because imali uzoba unayo kahle. Yini le ufisa ukuthengela uCipsile yona? Bengithanda ukuthi angisilo umuntu uthanda ukuyisho lento ngithanda ama surprise. So naye angifuna akazi ukuthi ngizomthengela. Yangicrossa manje usungivalela ngaphandle kule imali zakho. Angicross. Cipsile. Ungase find out ukuthi uyakuchithela uSean ungenza njani? Ngamiyeka. Straight. Sean. If you can find out ukuthi uCipsile khona apha sijonja khona wena ungenza njani? Hayi namphuthi ngamiyeka. Ufuna kube uwe wedwa ne? Because angifuni umuntu ozongiphazamisa life. Ayi. Semthethile Gwijo. Achi Gwijo. Ngifuna ukuthi yabo nje banihamba ngizonipha imali yokuthi nigibele because une talent. La so ngitshele ke futhi lama ring aqonda ukuthini? Sure. Just leyoqala ngihlobisile nje isandla nje nawo. Okay. So leyoqala isithupha. Yeah. Umno. Yo. Index. Yo. Yazi lo ukuthi dangerous kanjani lo? Ngiyawazi. Yawazi lo ukuthi xa usuphakeme lo. Kunento esiyenzayo sister ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test yabantu ababili abathandanayo. Njengoba nithi niyathandana. Wena sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti uSean? Mina ngiyamthemba kakhulu because akunanto iyodwa noma ehambile uyashesha ukubuya ngesikhathi kumele ukuthi uzobuya ngaso so akunanto engeke ngibone ukuthi mhlawumbe kunasamething. So in a scale of 100 umthemba ka 100%. Wena in a scale of 100 usithemba kangakanani ke wena ke? Do you trust yourself? Do you trust ukuba wena you are trustworthy? Yes, ngiyithemba nami. Yeah. Uyayithemba? Yebo ngiyithemba. Themba 100%. Yeah. Okay, perfect. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Cha akekho. Imnandi into kaSean ithi isencane lengane banobe ngachata. Uyiphethe naleyo? In scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? Hayi because sisina 2 years 100%. Wena uthemba kangakanani? Hayi nami ngiyazithemba 100%. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle sasicipsile? Cha akekho ngithandana naye. Uthema ungafanda ukuthi uyakuchithela ngamiyeka? Sure. Straight. Ikhonto ufuna ukuyixolisela kuyena angayazi? Hayi ayikho. Ikhonto ufuna ukuyixolisela angayazi? ayikho. Good shot. Siyahamba manje. Ngitheni ngakuphi ngapha engwenye Campus Square? No problem. Ngizoniphelezela. But enye into welcome. Cabanga sibagibeze. Sibanike lift bayathandana labantu. And they are not strangers to us. Sesimixesha elide kangaka sithetha. Sebe abafowethu. Family. Okay, good. Kunento esiyenza leyo kuthiwa loyalty test. I-loyalty test is whereby you switching phones for 60 seconds. Wena my brother ngikunika ifoni yakho ukuthi ngikunika ifoni kaMamazi ukuthi ucheck on WhatsApp sister ngizwa? Yebo ngiyakuzwa. Yeah. Nawe sister ngikunika ifoni ka my brother ukuthi ucheck on WhatsApp mawukuthi nina uFacebook na ku Facebook na ku Instagram. Awunankinga ngithi wena bhuti wami? Hayi mina nginankinga. Awufihli lutho angithi? Angifihli lutho. Sister ngicela ungimela ngapha. Nawe sister awunankinga ngithi? Anginankinga. Awufihli lutho. Cela ungiphe ifoni. Iphe yakho brother. Hayibo.
King Ginger Cream de la Cream Twana King Indlovu bhuti wami ngicela ukuthi udlulise a clear message kubantu wonke umuntu ozama ukukudisturba kule relationship yakho khawumxelele ukuba uthi futhek ya ngifune umuntu vele ozongiphazamisa relationship yami futheke futhi sister umyalezo obalekile xelele lamagweja kuba angatrayishi ya bengisindele kuntshale lesi ukuthi akunamuntu engikhalela ukuthi ngimthwele noshona ngathi ngiqhubeke mfuna wena futhek yeah. Namba fethu ngicela ukusho ukuthi angifune umuntu ozongena between uShawn noCebi mawukuthi kanjani futhi thina eBackville umuntu asemsabi le short left futhek and futhek kubo bonke laba abazama ukungijwayela kabi futhek Shawn futhi siqale ngefoni kaba hayi noma ngaqala ngeyami lethe ka Shawn ivula ibambe ay khuleka thindi yana WhatsApp now musukudlula now mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezobeyitshola noShawn ne. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We on WhatsApp right now and we're about to tap that shoulders. Type lapho uthi I love you. Shawn khuluma nami mfethu abakushayeli wena njengoba nje uyi-out ecula kahle kanje hayi Shawn yaza ngikuthembi wangishila because ngiyabatshela ukuthi hayi nginomuntu engimthembile lapha endlini sister kuvela bani lapha angiboni umuntu ngicela ungidilithela ungitypela uthi sex ushani nokuyicela sex kwani cha kaze uyicela kubani ke Shawn kanti wena utypela bani o sex ngekho umuntu engimthafela nje sex ngibona kuvela uMambatha emambatheni niyambathe emambatheni hayi umngani wami Mambatha pho why nikhuluma ngesex wena noMambatha hayi just nje beke ngibuza nje ukuthi sex injani manje wena kumele ukuchazele uMambatha ukuthi sex enjani like ufuna ukuzwa ukuthi imnandi kanjani oniyenza kanjani or injani kunjani nje kanjani awungene kwi-media lapho kuMambatha utshekisha ukuba abanasithonjana kahle wena bhuti wami usimiseleni bashintsha-ke manje nangoke-ke uShawn engimaziyo angisakwazi Shawn nini upretenda la uzenza omunye umuntu nangu uShawn uthini-ke Shawn uthini Shawn sister kuvelani lapho ulilethe inkosi iyibonele waza welcome sister ningabe nikhuluma lana ngale ithombo oyibona bamba nayi mike ningabe nixoxe nayi i-type kalo mfana nami khani ubona khona ngivona ayikho mina nayo isixoxa ubani lengane mfethu sokusho ukuthi uMambatha manje masingamfonela akuzobe ukuthi ufriend yakho ni ubani lo friend yami Mambatha hey awuthami friend yakho kanjani ekusendela ithombe iqimbe kanje i-friend yakho kanjani ngibathi ngamfonela ya hayi noma ngamfonela simfonele khuleka nginayo ayithani Mambatha yi-best friend yami ayikho hayi kahle muthi ukuchaza best friend yeah yini yeah bamba asifuthi manje bani nginobuhlungu akabuzwayo hayi ngicela ukukhuluma noMambatha Yebo, hayi siswami unjani ngaphila. ngiyaphila ngimi nobhuti Shawn la uyasichazela ngawe wena nobhuti Shawn ngabe nini Hawu umuntu wami baby. nangu lana nangu no msuphe sikhanda phansi khuluma nangu Shawn khuluma khuluma msuphe Khuluma. sikhanda phansi khuluma khuluma angisuthi khuluma bhuti wami ngicela ukubiza ngobhuti wakho uthi no sikhanda phansi umi nomuntu wakhe ayikho into Umuntu wakhe, ayibo, umuntu wakhe. khuluma why uma nje ungabatshela ukuthi mina singama best friend
Oh, kusho wenza isilima ne? Best friend, wena ushona nayo. Kusho wenza isilima. Ushona lo. Hayi bo, uthini? Kusho wenza isilima ne? Nangu mamba uyakhona. Manje na ngakutshela ukuthi musukutshela abantu ukuthi mina nawe khonto esehlanganisayo. So kusho uba isilima. Batshela abantu. Kusho uba isilima. Hawe sesiyaphapha wodwa. Batshela abantu kanjani ngoba kade nginawe nayisolo. Sister uthi ushona wena uyaphapha, uthi ushona wena futhi uyaqina. Hayi bo, sakuyaqina manje. Yeah, uthi wena into Naye, benginayo izolo lomuntu lo sengicina kuphi. uthi wena umuntu wakho wasethaveni kuphela. Hawu. Uthi wami uqhuthu phela umuntu. Bese ngathi usewena unamuntu. Siyakhala. Jola ngithi. Uyakhala. Sister akajoli. Akajoli. Shon, Uthi wami. ku right mfethu ungaqhubeka nalo jeri wakho lo. Umambatha vele usisi ushilo wathi uzokulahla makuthi uyafeba. Yeah. Vula nawe yakho sister simnike abone. Ungalandelela abanye abantu. Kahle kahlala bhuti uSlimo. Umina. uSlimo kahle kahle. Ngenzeni mina Shon? Wawuzomosha indaba yami nosisi la. Wawuzomosha indaba yami nosisi. Akamoshi. Hey sister awuze ngapha mfethu ungaze ngenze enye into engafisa ukuyenza kuShona. Shon, mawuthi ufuna ukungibona ukuthi mina mawuthi ufuna ukungibona ukuthi ngijime kanjani mina. Ufuna ukuyibona i-highest level yami kaKung Fu. Try me. Vula sister. Kahle kahle wena bhuti unenkinga. Ukhuluma nami njalo? Nenkinga. Shona ukusakhuluma nami? Nenkinga bhuti. Hayibo Shona. Nenkinga bhuti. Ithi siqede kuqala khona ngizokuqhifisa. Ayikho into akayilwelayo. Ithi siqede Shona. Ngizokunika ithuba yezo. Ngizokunika ithuba lokuthi mina nawe sibe one on one yezo. Uma usuyangitshela ukuthi mina nginenkinga yezo. Okwamanje ngicela siqede ngale phone. Sizoba la emgaqweni kuzohlehla wonke umuntu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Awunankinga? Uyalithatha lelo thuba. Showcase ngicela siqede ke lento esiyenzayo yangizwa? Yeah, mniki iphula sister. Mbonisa uWhatsApp welcome. Ngicela umtshele lezi zinto engihlale ngibatshela zona lo ukuthi akaye kuphi aye kuphi lapho ngijoyela kabi lo. Ngisamkhulumisi. WhatsApp ngena ko. Yeah. Bese ngithi tap lapha. Yeah. Okay, uzolinda mina bese ngiyakutshela. Mtshele welcome. Angisamkhulumisi ngifuna umbhonya. Into engifuna ukumenza yona ngifuna umshaya. Uthi wami kahle kahle. Qeda lapha. Focus. All right, my name is King Ginger, Cream de la Cream. We are on WhatsApp now. We know about type Shandisi. Type lapho I love you. Type. Fak phone yakhe ephaketheni futhi khona uzoba free. Yeah. Kuvela bani? Type. Akuvela umuntu. Delete lapho uthatha sex. Kusheshe. Ufuna ukushaya fast. Yeah. Khona umuntu engimbonayo. Ubani lo? Umusa. Akampofu. Mpofu. Ay. Sazi-ke. Sister ubani ke manje lo vela lapha efonini? Ubani mfethu ovelayo lapho? Umusa. Hayi. No musoma imfana makhelwane mala ngihlala khona. Makhelwane. Uhlala kuphi? Uhlala la eJozi? Sendelani. Ha. Hlala lo musa. Umakhelwane wami ngasendlini la sihlala khona. La eJozi? Yeah. Kahle kahle mina mangiye emsebenzini kahle kahle khona inkinga la. Akukho inkinga. Wayensendelani ithombe kanje. Samambolekile ngisihlale besaqoqa khona. Manje wayensendelani ithombe. Wena sister uyabhoreka. Uma usuxoxa namadoda. Uma uhleli u1 bese uyahlala uyaqoqa. Hlala uyi1 bese nisendelani ithombe. Ha. Uhlale nje uyi1 wena endlini sendelani ithombe ezinje. Siyasixoxa nje umuntu okumakhelwane. Suke nixoxe. So prove kanjani ukuthi wena nisuke nayo nixoxe. Phela nisathandani my brother, musucaswa kakhulu. Thasa kufuna my sister ngoba wena uyafeba wena. Awesiqale ngawe wena uyafeba. Ngifuna ukushaya wena. Ngifuna ukushaya naye uyafeba niyafebelana. Nizoqhubeka yini nibondele leli doko leli nilibondayo. Before siqhubeka ngifuna ukubona kahle uthi kahle kahle ubani lo. No ngiqinile ngathi umuntu okumakhelwane la ngihlala khona. Sicela ukumfonela bhuti. Oh ufuna ukukhuluma naye? Ngifuna ukukhuluma naye. Awu manje wena ufuna ukukhuluma amadoda ngefoni yami? Okay, noba wona ungafuna ke ubuze. Cha ngizokunika mina ngizokhuluma namadoda ngimaze. Okay, letha ke ifoni yakho. Nginayo airtime mina. Letha ngishaya. Musu lo. Awuthi yami usazoqhubeka nonjoli noma isister njengoba umbona ukuthi udliwa umusa. Kodwa wami uthini? Ngithi usazoqhubeka nonjoli noma isister njengoba umbona ukuthi udliwa umusa. Umbona kanjani ukuthi udliwa umusa? Angithi kade kusho wena. Hayi nangu umusa naye bayaxoxa ngesex. Kodwa ngathi unenkinga. Hayi uthi simfonele mfethu. Kanti sinikezwa nini lethuba sizukubambana? Ima. Sengiyaqeda. Ngiyaqeda.
Hey, relax. Ukhuluma noMusa. Awubambe la. Sure Musa. Sure mfowethu. Hello Musa. Hello. Sure, awuthemba kanjani? Akancike. Shap mfethu. Uyamazi ucebisile. Ngiyamazi. Wena naye mhlambe ni kanjani? Hayibo umuntu wami. Hawu, sleep. Uyazi ukuthi uMusa uthandana noJohn noSean. Hayibo. Ufisa ukukhuluma naye? We Musa, Yo. umazelapha ucebisile? Umuntu wami ucebisile. Umuntu wakho? Yeah. Ngiqale nini wena naye ukujola? Sinesikhathi phela. Nesikhathi. Yeah. Oh kahle nisenesikhathi nini? Uthi uyamsukela mfethu, uthi wena uyiphara nje lala elokhuzaneni eBree. Uthi wena Uthi yena uyakusukela. uthi uyamsukela. Uthi indoda yakhe iyona engalona iphara. Bengisukela serious nje Uzenza ngami Uthi wena uhlala umcela imali nje yenyawo kuphela wena uzenza ngami uthi wena uyachitha kanti nawe uyachitha. No ngiyaxolisa. Uzenza ngami wena. No akazenzi ngawo awuthi mina uyachitha vele. Wena ngicela ukufakaza indaba. Okay, sure. Okay. Please. Angizothula futhi. Please. Sharp. Mama kahle uyangithithela kahle. Xolisana. Xolisa ukuthi uyachitha. Oh. Kahle bhuti wami uyinkinga wena. Hayi bengenzela chaza phela uthi yini ayixoliselayo. Uyinkinga. Lokushaya njalo. Uyinkinga. Lokushaya wena mfana. Lokushaya phela mina. Bhuti uyinkinga. Ngoba kuphahlaze. Xolisana. Ngiyaqonqa sikhuluma. Yini sesoyikhuluma? Ngiyaqolisa. Yini sesoyikhuluma? Ngiyaqolisa just ukuthi ngoba wena busamsana mawuthi uhambile uthi uyahamba uyaphuza ukubuya. Sothi lo mjido wama. Ubuya fast. No uyohleze ekhona. Hlezi akhona endlini yami. Shuthe hlezi emntalapha. Wena hleze uhambile ngisinama. Bhuti wena ukhuluma into ongasazi. Okay, ngithule. Mtalapha. Angithi uyasho ukuthi uhleze ekhona during the day wena ungekho ubusy lapha Kahle yazini. Yanto yami yakho vele iphele. Uvela ubushilo siphelile. Why uyiqeda? Ukhuluma mama, hayi into soyikhuluma. Ngoba isafixe. Akasho. Isafixe. Sifuna ukulungisa lo bhuti qala. Okay sister, ngisacela uqala uhambe sister because ngifuna ukubhonya indoda yakho phambi kwakho. Ngakodwa sister awusathandani nalomfana wena. Wena bhuti wena. Woza. Mlethe welcome ngiyayidingela yena lo. Uwongihlolisa nomuntu wami. Uwongihlolisa. Awuthiyama ufuna ukubonana? Ufuna ukubona wena ufuna ukubonana? Awuthiyama. Ubonani wena? Sufuna ngishayele la? Ukubonani wena? Cha bhuti angicasula. Awuthiyama. Woza ngifuna ngizokushaya wena. Ngizokushaya. Umuntu wami. Ah uyaphi woza ngifuna ukushaya. Uyaphi kimi? Woza ngisatransforma ngifuna ukukubhonya. Bonya bani? Wena. Bonya bani? Ubonya bani? Ubonya bani? Ngisafuna ukukushaya. Ukushaya wena. Ubonya bani? Look, Ngiyeke. hamba naye. Ya njengoba ngathi uyisaka lempuphu. Say sorry. You bozos. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake